Iziphi izinto esiyidlayo ezingaba nobungozi emazinyweni? Okay, izinto esiyidlayo ezingaba nobungozi emazinyweni or emlomeni, angithi emlomeni. Yes. Asinga-isolate amazinyo kodwa ngoba kuningi okwenzeka emlomeni. Kuningi yabo. So asingathi izinyo kuphela. But-ke basically ukudla okunoshukela. Okay. Njengoswidi namakhekhe. Awu kodwa baba. Ngiyazi sonke siyawuthanda ushukela. Lezinto engiyithandayo bagadla kuzo. Siyawuthanda ushukela kodwa kufanele sinciphise singenzi kuze kube over. Okay. Okay, so izinto ezifana namakhekhe noshukela ngicela sinciphise. Mase kuba ukudla neziphuzo ezine-acid. For example, like ama-cool drink. Okay. Ama-cool drink awulungela umlomo, awulungela amazinyo. Ngiyazi manje uJanuary. Nane gadla lapha nakunemenite. Uthi phela unemenite hayi. No, inkinga is ukwenza too much. Too much of anything is bad for you. Right, thina sithi kabaqala. Asiyayi kakhulu. Yeah. Absolutely. So ngiyazi manje uJanuary abantu benza ama-detox anolamula phakathi. Olemon water abantu bagxilile kakhulu kubona. Ulamula no vinegar nani izinto nje ezine-acid zenza ukuthi ilokhuza amazinyo. Khona le outer covering ezingene ekuthiwa i-enamel iyayithambisa i-enamel and it causes into ekuthiwa i-erosion. So abantu nje ngicela banciphise kolamula or uzoyiphuma uzowuphuze lemon water wakho loyo uphuze ngestraw ukuze unga-affect amazinyo. Ungabe usuphuza amazinyo. Yabo phela khona izimaphuza siyaxukuza lapha sekuthinteka amazinyo. Nanokuthi nje njalo uma uqeda ukudla angithi siyaxubha ekuseni. Siyaxubha futhi nasebusuku but in between ama-meals akho ungawurinse umlomo wakho with just normal water. Amanzi nje angenalutho ukuze ukudla lokho kusemlomeni kusuke ngoba ukudla mase sekuhleli kakhulu emlomeni nasemazinweni kuya-reacta ne-bacteria esemlomeni and then it produces i-acid and i-acid iyona ekhoza ukuthi amazinyo aqale abole.